Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufunyela khona lelo hlelo igama lami ngingosisambiso ngekwaKandlozi ngicela amaqala uvashele channel cof subscribe kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngamukele kulelo hlelo. Wembukeli kusuka umsindo ngesenzo sika uMaspala weTheku ngesikhathi ushaqe impahla yabantu ababesidayisela esiladini zeTheku esifundazweni saKwaZulu-Natal. Lo mkhankaso ubuholwa imeya yeTheku uMxolisi Gawunde ngenhloso yokukhuculula ukungcola okuseThekwini. uMaspala weTheku uchaze wathi isizathu sokwenza lesisenzo abasenzile bazama ukukhuculula ukungcola okusedolobheni. Wembukeli udaba lobhlungu kakhulu lolu engicabanga ukuthi ubulungisa kumele benziwe. Bekuyizona ke lezi bengikuphathele zona kuleli ihora ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubamba kwenye video elandelayo, sale kahle.